Ngikubingelele mlaleli ngiphinde ngikwamukele ku-channel yethu ezinohlonze trending news. Umlisa-ke ukhuluma kule video ufundisa abantu akade bephikisana ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi yini isithunywa. Kanye-ke nezimpawu zokuthi ubonakala kanjani umuntu onaso isithunywa. Kuningi ngiyakuchazela umlisa lana ukuze ngakumoshela isikhathi-ke mlaleli bengisacela uthokozele-ke nansi ivideo elandelayo. Right, ngifuna ukukhuluma ngesithunywa. Contact zu-2 lezinto. Contact kuthiwa isithunywa, contact kuthiwa idlozi. Zu-2 zehlukene. Angizodwela. Angizogxila kakhulu edlozini ngolibona ngelinye ilanga. Ngifuna ukugxila esithunyweni ngikhulume ngesithunywa namhlanje. Right. Isithunywa yini na? Isithunywa umoya ongena kuwena. Yenze kuzalwe nayo le yanto. Uzalwa nje usathi wow vele una isithunywa vele. Yabo? Bese ke sikuguide ke siphila nawe ke indlela impilo yakho yonke. And sileke sikuvezela ama signs ukuthi mina ngikhona la ngaphakathi kuwena ngiphila nawe. Uze umuntu ethi hey yazi mina mfethu yabo into mizokwenzeka mfethu ngiyabona mina ngiyayizwa into. Athi omunye mfethu into ngiyayiphupha mina azi ngiphuphe exactly mfethu lo muntu lowana enza kanje ngempela wenza njalo. Yabo? Ama sign lawo engizama ukwaveza abashana bami ani esithunywa. Ube nokuthi nje nasekhaya mhlawumbe ufile izinto ezithile ukuthi hayi le khaya ngeke akuhambi kahle manjena. Yabo ukuthi ke into yakhe ayicacile ke ngoba ayigezekile kodwa nje uyakwazi ukufile ukuthi ayingathi le khaya kufanele kwenzeke ukuthi akusekho right. Mhlawumbe thothi uyakwazi ukubonela abantu bakini izinto. Mhlawumbe uzomfonela uthi phathi ngisethi kwini athi uthi ayingeke ungagibeli yabo ongcono uzodlula ngikupick up. Ngempela mhlawumbe itext zeniwe yabo umuntu onjalo uphila impilo enjalo. Yabo? Unesithunywa, right? Yini enye sign ozoyibona uma unesithunywa na? Umuthi awuzusebenza usebenzisa umuthi. Uthi uzabathe kuthiwa abona ke lo muthi lo khohlwa ke la. Khohlwa nje la akuyo libuyayo la uthi uyawusebenzisa wena hayi ukubuke nje. Unesithunywa ke la. Yini ekudala lokho na? Isithunywa into ezwana nomthandazo nekhandlela namanzi. Ingako umuthi ungakusebenzeli. Kodwa uthi uma uthatha ikhandlela uthatha amanzi hayi zivele ikhale ngempela uthi hayi mina bo iswasho mina mfethu mengasebenzisa iswasho mina mfethu into iyenzeka yabo umuntu wesithunywa uzwile umuntu uthi unesithunywa kuyenzeka futhi nasi isithunywa leso sikunika imithi yabo mhlawumbe sikunika imithi ewu2 nje mhlawumbe kumbe u3 hayi ke lo ungawusebenzisa kodwa eminye imithi no you are prohibited ukuyisebenzisa kusho mina ngesilungu unesithunywa lapho and uma unga-understand that ungacabanga ukuthi wena uphili njengabanye abantu futhi wena awudayelwa ngalutho awunjani cha usuke unesithunywa. Isithunywa sifike sivula into zakho zibe zinhle zenzeke zithi sisuka sibe sivala nswi uma kuukuthi wena awuyilandeleli into yaso sivala nje nswi ukuthi nya uthi ayibukwenze njani manje enye into engifuna ukuyibala yile awujwayele ukugula uma umuntu onesithunywa. So that is why abantu kunzima kakhulu ukufind out ukuthi unesithunywa fanele alungise izinto zakhe zesithunywa ahambe indlela yobuthunywa phakathi because akazugula unlike idlozi kumele kungena uyagula ke manje indaba yakhe osheshe isukumeleke ngoba vele awukho right uyagula vele yabo uzosukuma ngoba umuntu oyocheck ukuthi why uguliswa yini ifike iqhamuka indaba yedlozi yabo isithunywa ujwayele ukugula uyayiphila nje ukuphela kuba mnyama nje akuvuleki lutho yabo kube kuqale ngokukhanya kodwa futhi qale kube right because suke singazi ukuthi ngeke usilandelele yabo qale sikuvulele into zakho sihambe phambili yabo uthola ukuthi ngasekugcineni sekuzobhetha into zakho sekwenzeka izinto manje ungayibonanga yabo uthuke sowulima type ngoba mina makonto ebizokwenza bengibona nje yabo sesiqalileke lapho siyayiphuma indaba yakho ngoba siyabothi wena uyilandelela indaba yaso isithunywa ke leso bashana right mawune isithunywa ke bashana uhleli uzokhwinda wamakhandlela kuwena kukhwindaba yempophomo yokosihlambulula kukhwindaba yezinto ezithile ehajwa nazo omaqando obani obulongo beenkomo njani isithunywa leso yosihlambulula empophomeni. Isithunywa ke bashana akuhleli kwesokusebenza njalo. Sometimes kuba esakho nje. Don't get me wrong bashana. Kancane ngiyonijweza niyoze nithambe nijitobo. Isithunywa kuyenzeka kube into yakho nje. Isale kwasithizeni nje esasiyisonteleza yoni sayingenela kuwena
sinomoya nje wesonto sikhonze nje ukuzisontela sona asizishayi ngento eziningi siyasonta sewaweleza kwazi izifa zisonta lokuhamba okugcina ngci sihleli kuwena sisayifunela ukuya esontweni sona sisayifunela ukuphila leyampilo sasiyiphila yokuthi sona into zazizamisana nenkonzo so ke into yokuqala sokuthuma khona lapha kuleya nkonzo yaso ukuthi hamba lapha yabo yonke ke into ke sokugadela yona awakhona abantu abafuna ukushaya sokutshela kuqala abafuna ukushaya abantu yonke enye noma kunothola umsebenzi ngala sekutshela kuqala hambe lapha uyofesa uthola umsebenzi yabo nje esempilo yakho ayikho into ozoyenza ngaso kodwa still siyafuna usihlambulule nokuthi usinake nokuthi usenzele into zaso yonke imicimbi yakho uyenze njengomuntu osuke ezosebenza ngaso ungeze usebenza sizozigadela wena isithunywa leso 2 kuyenza kube isithunywa somndeni njoba ngingachaza ngathi kunomuntu okuthothi ekhaya nje unento uzibona nje izinto yabo azakhale nje athi ayingeke le ekhaya kuzoba enye into futhi efana ngisheshe ngikhumbule uba umuntu onomunyu isikhathi esiningi uma umuntu onesithunywa kancancane nje inyembe zakho ziseduze usuyakhala yabo inhliziyo yakho noma uthandaze uze ufike lo usize ngathi ungakhala unesithunywa kusho mina malume wakho noma ngangivulela icala ngibopha mawuthanda unesithunywa uma uthandaza uzokhale unesithunywa wena lo munyu sowusukaphi isona isukususela ngomunyu usukuthandaza naso ndobuthandaza nje so ke nalozo zimpawu ke yabo so ke bengisachaza kuyenzeka ukuthi ube isithunywa sakho sibuso sebenza nje ekhaya awuzohlolela abantu akukho abantu abazofika kwena no2 litha wamanzi no2 rand cha kodwa nje masusethe kahle sa right la ekhaya nje uzobatshela ukuthi ibhuti ngeke awuyeke lo muntu othandana naye awuyindaba manje athi ayeye ngeke nani lento ngisho neyazi kukhona abantu abanjalo ekhaya kuba novela sitshele nje ukuthi ayasiye ukuthi asiye esasekhaya nje sisebenze ekhaya leso yabo kuyenzeka ke futhi isithunywa ke kuba ukuthi umuntu isithunywa sozosebenza abantu ke bangene nemali ke kusetshenzweke bahloleleke yabo ukuhlukana kwezithunywa leso bashana so ke bengizonichazela indaba yesithunywa namhlanje ukuthi lento ukuthi hayi mina umuthi awungisebenze isukaphi yenzeka kanjani na bashana ngelanga ngizomchazela idlozi ukuthi kwenzakalani kusukaphi kuyepi A up to Z kusho mina ngiyanijwetha ngenkani